Nayazi le ngoma ethi gule gugu kumina njalo. Niyayazi? Ukwazi ukuthi nginomhlobo. Sicule sonke ke. Ongekangishiyo minsu kuzinzima. Ni right kodwa? Ohlale khona. Ngifuna ukunizwa. Uma ngimdinga ngempela. Say umhlobo onguJesu. Oh, say say it more. Umhlobo nguJesu, say umhlobo. Once more. Oh. I say it for the last time. Umhlobo onguJesu, umhlobo onguJesu. Umhlobo onguJesu. Akusisho thina umhlobo onguJesu, onguJesu. For the last time that we sit down, umhlobo onguJesu, onguJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Namhlanje ebusuku, I want us to look close